Sanibonake, Samani Zulu Nation. Welcome to another class recap. This was just a recap from a fun class we did. We had Ugogo, whose 5 children had eaten all the food, so she needed to go to the shops, called an Uber, went shopping. That's about it. Cool. Sit back, relax, enjoy. Watch the video a few times. I'll put a link in the description to a blog post with like a reading and some more study materials. Cool. Enjoy. Sanibona bafundi. Yebo, sawubona Brian. Ninjani? Siyaphila. Wenjani mfundisi? Nami ngiyaphila. Ngiyabonga. Siphila ngengosheleni. Hallelujah. Niphila njengosheleni? Yebo. Cha. Uyagula. Hayibo, uphethwe yini? Ngiyakhathele. Ukhathele. Oh. Adrenal fatigue. Nxese mfethu. Okay, so namhlanje kukhona ugogo. Ugogo wakabani isibongo? Ngubani isibongo sakho? Isibongo sami makampanza. Isibongo sami ngumpanza. Wena isibongo? Isibongo nami. Mabumzi. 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 Isibongo sami ngumpanza, isibongo sakhe ngubani? Bumzi. Mabumzi. Manje mama, usho ukuthi wena uyaphila, right? Unjani? Ngiyaphila. Uyaphila. Yebo. Izinkinga azikho. Ngiyaphila ngoba ngilambile Kodwa. Kodwa. Oh. Ulambile kakhulu. Yebo. Indaba. Why? What's the story? Indaba. Abantwana bami bapheka Oh, bapheke ukudla ukudla. kwakho okuthengelwe wena. Yebo. Wena imali yakho iphelile. Yebo. Abantwana bakho abahlanu bayahlanya? Cha. Yebo. Baningi nje. Baningi abantwana bakho bahlanu. So manje wena kufanele fanele uyothenga ukudla. Uzohamba uzoyaphi wena? Ngizoya. You have to use ya to go. Kwa Checkers. Hayi eWoolworths. eWoolworths Uyabiza. kudukile. It's lost. Kudulile. Kudukile. That's the word. Exactly. Ngidukile. I'm lost. Uspanban udukile. What's his face? Udukile. Udukile, gogo. You lost. Udukile. Cha. Kodwa eWoolworths kudulile. Kakhulu kuyabiza. Uyabiza. Ubiza kakhulu. Manje uzoya kwa Checkers. Uzohamba ngani? With what? Ngizohamba Uber. Nge-Uber. Okay. Uber. Ngoba okwamanje akusekho ukudla. Akusekho ukudla. Kukhona isinkwa efridge. Uthi uyavula ifridge lutho. Asekho isinkwa, akusekho ukudla. Uvula ifridge ubona lapha hawu. Akusekho. Akusekho na lutho. Ukudla kuphelile nya. Uphelile nya. Akusekho ukudla. Ithanga, the butternut. Ithanga. Alisekho. Alisekho ithanga. Isinkwa asisekho.
Inyama yona. Seko. Yeah, inyama, a, and then I. Ayi. Ayi. Ayiseki inyama. Ayiseki inyama. Akusekho lutho. Okay. Qofoza lapha. Thatha umakhala ekhukhwini. Thatha umakhala ekhukhwini. Qofoza kanje. Busy Uber. Ngithi uyagooglisha. Googlisha Uber. Ugooglisha Uber app. Udownloada. Faka umakhala ekhukhwini. Busy Uber. Uthi accept. Nangu ubani. Oh, wena nawe Sipho uya-accept. Nawe uyambona lapha ugogo uyambona ukuthi nangu Sipho uhamba iSuzu endala egugile usigedlemba uyarasta uhamba kancane ngeke akathokozile. He's not happy. Oh. Yeah, gibela ma. Oh, uzogibela ewindini. Umnyango uyavuleka. Umnyango. Oh, uyakhahlela nje bese uvuleke iminyango. Ngidudla. Oh, isidudla futhi. Hawu, ugogo isidudla. Hawu, ungena nje kancane ungene kusigedlemba. Hlala kanje ama-shocks athi. Okay. Manje uyomdropha kwa-Checkers. Okay, hambani, angithi niyahamba. Uzombuza ufuna i-radio? Ufuna i-radio mama? Yebo, Ukhozi FM. Ngiyaxolisa intshontshiwe i-radio. Ufuna i-aircon mama? Tula. Thula? Oh, you can sing. Uthi thula uthi. Thula uthi do. Thula. Ufuna u-aircon? Cula. Yebo. Yabona ucula. Cula ke. Cula. La. Umbuza? Ufuni i-aircon? Yebo. Oh, manje uSipho uhleli kanje uyashayela. Ufuna i-aircon? Athi yebo. Athi kanje uvula iwindi kanje. Nansi aircon. Environmentally friendly aircon. Hawu. Nanzi yonke leyo nto siyaphuka leyo nto. So manje umama ufika kwa-Checkers. Yebo. Thatha yonke into. Ufike engqonqoze uthi qonqonqo. Lo uthi ngena. Uzokhokha ngecash noma icard? Ngizokhokha ngecash. Uthi check noma savings check. Ngicela ufake ipin. Nazo-ke imalini konke 100 rand. Hawu, kuyabiza. Kuyabiza kakhulu. Ayikho i-discount? Mbuza, ayikho i-discount? Ayikho i-discount? Umphendule uthi ayikho into yamahhala. Cosicos siyaphela indaba. Siyabonga. La